Kuyintokozo-ke ukuthi sibheke udaba lwamabhunawe. Sibheka la udaba likaMthunzi Mhere 2129 uthi Mthunzi Mhere 2129 uthi-ke good afternoon Pastor Ningi, ngibubeke inja eyodwa nje iza kimi yafika ngichamela. So mina ngiyama kuPastor Ningi i-channel yenyu Flick, sicela wenze ubalekile ukusubscribe nokulike nanokuthi-ke inamba yami isebenze kuphela ukungifonela, ungayisebenzisi ku-WhatsApp, ungayisebenzisi kuma-SMSs. Ukuphupha la inja iyisidalwa, inja umuntu yabo Paul umuntu inja yabo Paul isidalwa. Kodwa ke sibheke la udaba lomchamo. Number 1, uma uphupha la inja sithatha njengophawu olubuma ichamela, olusho ukuthi uzobhekana noma lusho ukubhekana nokudumazeka, nokululazeka okanye ukuhlambalazeka ngenxa yomuntu okubukela phansi. 2, yenzeka futhi uma uphupha inja kuba uphawu lubuma ichamela usuke lusho imizamo yomunye yokukuthela ngehlazo nokukuphoqa noma ukuthunaza isithunzi sakho. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha inja kuba uphawu lubuma ichamela olungafeza ukuthi kumele usukume uthole usizo lokwelashwa ngoba izimbangi zakho zigadla ngesichitho ukuze ungathandeki. Yabo? Kanti-ke kungasho ukuthi number 4, uma ichamela umuntu ongenzeka unezibhadi noma uzohlangabezana nezibhadi namashwa ungalindele. Number 5, ake sithi nje-ke kungenzeka uma inje ichamela kukhomba ukuthi kungenzeka isidalwa sakho sesikufulathele. Uma sesikufulathele sesiza kabi kuwe manje, sikulethela amabhadi, sikulethela into engamashwa ngenxa sesikufulathele lesi sidalwa. Uyabona? Siyabonga. Kulula kulonde, kulula kubusise. Qhubeka usubscribe, qhubeka ulike, qhubeka unikele kwi-channel. Siyabonga to those 2, 3, 4 people abanikela kwi-channel. May God bless you, may God increase la nithatha khona kwande kungapheli. Siyabonga. Kulela